Ukuhlangana kwethu neDlamlenze sihlangane ePitoli. Bengifunda ke mina ngifunda khona ngapha ePitoli. Awu ngani ufunda ePitoli? Ngithe ukucosha ngale ePretoria. Bathi kusethwane kodwa. Okay. Sihlangane khona ke mangingaphosisi kwakunyaka u2009 lapho ngoba wayeseqedile ke nesikoleni. Esezobheka ngamatohwana ngale khona. Afika umfowethu angifice ngigijima phekwazi intamba ngoba na iDlamlenze isebenze kakhulu nami ezimdola funa ngutshele nawe Jobe kakhulu mfowethu teyifika lentwana mangikhumbula yafika ihlangana nami ngidlala isiginci nje khona la manje uyibiza ngentwana ngoba umdala kuna noma ngoba uNkulunkulu wena ngoba nguNkulunkulu phela angithi khuluma uNkulunkulu okay phela angithi akekho ngale kwaNkulunkulu kungaba yini kube yini kuhlukane ngegaba zakho kodwa kuyaqina ngale hayi ngizwe kahle ngizwe kahle ngihlangane nomfowethu into lokuthi ngenza into ayithandayo uyabona umuntu mayenza into ayithandayo zimiphi angifuna ukuqamba manga uyale ube naleyo nto engaphakathi kuwena ukuthi uyazi madoda mangake ngifike nje kuloya muntu ngoba wenza lento le oyizwa ngaphakathi wena wafika wathi hayi uyakwazi ukushaya lento ngikhumbula kahle impela washo njalo uyakwazi ukushaya lento ngithi mina awungeshaya uyizwa athi awushaya ngizwa ngishaya oyishaya ngithi hayi nathi iyakhala kwaqala lapho kushuthi sahlangana kanjalo ukuthi senze into emnandi lwalingashoni ke ilanga usuku nosuku sizisilale ndawonye sihlanganisa ingoma ukuze kuyiwe phambili saqala kwidemo ngikhumbula kahle sala lapha kwidemo ngahamba ngifaka uniform yesikole ngoba ngangiqeda ukuphuma esikoleni kwafanele ukuthi ke ngiphuthume e-studio ngagijima yimi lo e-studio ngifika kuthiwa uyiyo lengane ezoshaya isiginci ngafakwa ngale wabhema wakholo khona mina ke indlebe zami nje sokungazalwa kaze zangikhohlisa manje ekwazini isiginci kuyibonela ukuthi uNkulunkulu wesiginci kuneni la uqala uyibona khona ukuthi cha nami ngingayenza lento enze ukhuzana nami ngingacula njengabanye abaculi ngaphezulu kwaleli khona enginalo lesiginci ukhuzani ungifica ngivele ngiyacula buvela ucula ungifica ngivele ngiyacula ngivele ngibhizi ngakho ukucula kwase kuba ukuthi ke uyabona uma ngabe nifuna ukuthi into ayiqonde kahle hle ufuna ukuthi nisebenzele phekwa leyo nto ningajahi into eziningi sasihleli lesikhathi sayo ethi injalo nje njalo amen ke sabona emaphepheni ngiyako phelile kuthiwa ke ngathi anisezwele neDlamlenze usuyaphuma nawe usuyayimela mhlawumbe ngaba amaqiniso angakanani ndawo angihleki uyabona uma mfowethu abantu bekhuluma vele uma abantu bekhuluma mhlambe be100 phakathi kwakho uwedwa uyabona kunzima ukuthi ungazwakala wena izwi lakho wedwa bebangumsindo bonke labantu aba100 wena uphakathi nendawo kunzinyana lokho ngalawo mazwi nje ngifuna ufinqa lenkulumo yokuthi mina angithandi ukuthi kuthiwe angizwani nobani la emculweni ngoba mina ngiculela wonke umuntu ngiculela yonke inhlobo yomlandeli ngiculela osaziwayo ngiculela igcokamelisha abalandeli begcokamelisha ngiculela abalandeli bamageza amahle ngiculela abalandeli becalaha ngiculela abalandeli beminister bonke abaculi